Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntsu uginqa njengebhuzu umatshitshi qemane. Bathi umfana empandla semncane udaka badeda bethe mdalante cha. Kamsukela, ingane ehlaza cela. Ufunza abaphathi bezonqamela lodwa ushezi bathi intombi zidansa ngejebe zithi umuhle webhuntsubhuntsu. Umuhle wematshitshi qemane. Cha bafowethu akuningi engizokuphawula la. Kodwa ngizoqinisekisa ukuthi umqeqeshi wensizwa ubuyile. So kunezinto nje ezincane bese angibambile. Kodwa-ke into engijabulisayo ukuthi ekugcineni ngize ngakwazi ukuthi ngizifake i-uppercut, yabo. So mangabe unesifiso-ke mhlawumbe sokuthi ungibhalele kusayiyona i-email le yathi umqeqeshi wensizwa@gmail.com. So kodwa-ke uma uthi umuntu mhlawumbe othanda ukuthi ngiphendule kwi-email ngingenzi ividiyo kufanele ukuveze lokho ngoba mhlawumbe uyasaba igenge yakhe yamazi umqeqeshi, yabo. Bazobona ukuthi wena lo kade simbhalele. So ukucacisela ukuthi hayi ngicela ungiphendule khona la ku-email into engizoyenza leyo ngizobe sengikuphendula-ke. Kodwa-ke into ebalulekile la ukuthi-ke futhi before nje ngiqhubeke ngibonge kunensizwa ebezilokhu zingibhalela zibuza ukuthi wendoda kanti kwenzakalani, yabo. Buya ndoda, amavidiyo akho siyawadinga kakhulu, awusizo. So kusukela manje usuzoqala ubona amavidiyo alokho engena kancane kancane but asezolokhu eqhubeka engena. So ngoba yabona mawumazi umqeqeshi ukuthi ukhuluma ngani, ezinye zezinto ozozidalula ukuthi ubushimane. Ubushimane ngibuzonda kakhulu ngoba mangabe uyishimane kuchaza ukuthi awuzithandi, yabo. So kodwa phela sonke siqhamuka lapho ebushimaneni bese uyalwa ule uzama ukuthi-ke uye kuphi ekuzithandeni njengensizwa. Kubalulekile ukuthi uzithande ngoba mina ubushimane indlela engichaza ngayo ukuthi yabona mangabe uyishimane akusho ukuthi mangabe usunentombi awusesona ishimane. Ishimane ziyakwazi ukuthi zibe nentombi. So uyabe ishimane still usanayo intombi othandana nayo. Indaba indlela oziphatha ngayo, indlela okwenza ngayo, yabo. Uyashaya, uyathethisa, ngisho umuntu esefuna ukuhlukana nawe mhlawumbe intombazane ingasakufuni siyakutshela ukuthi angisayifuni into ehlangane nawe, angisakuthandi. Hayi ngobani ngenzeni? Uyancenga kuthi umncenge kulungileke. Ubushimane lobo, yabo. Khombisa ukuthi awuzithandi. Because umuntu mangabe ethi akasakufuni kufanele ukhombise nawe ukuzithanda. Why ufuna ukuncenga umuntu ukuthi aqhubeke nawe ekubeni engakufuni? Uzomnonisela ngemali, unikeze imali but ukhombisa ukuthi akakuthandi. So inkinga leyo. So ubushimane lobo. Angifuni ukugxila kakhulu-ke lapho kodwa into ebalulekile ngizama ukukuvezela ukuthi ikhaya lenjabulo libaluleke kanjani, umqeqeshi wensizwa ubaluleke kanjani ngoba yabona thina mangabe siyinsizwa sisakhula sisabancane uyawutshela ukuthi-ke sinikwa leyo mentality yokuthi hayi kufanele ube ney'ntombi, yabona uqonye ube ney'ntombi. Uthi nawe uyakhula-ke manjena-ke ufisa ukuthi ngelinye ilanga uma uvuka yahlamba una-4 wentombi left and right, yabo. Uvuka ebhedeni nenqwaba yey'ntombi. So ukhula naleyo mqondo ukuthi hayi kufanele ube nenqwaba yey'ntombi. Uthi-ke usuyashela-ke uyaqonda. Kodwa manje inkinga ikephi? Wena nje ubhekile ukuthi hayi lo muntu muhle, unomzimba omuhle, uphela lapho. Angithi usanayive, usamncane, usakhula. So uxhomele nekhenge yakho, hayi yabona nami nentombi kunje kumnandi kunjalo. But as ukhula impilo iyakuvezela ezinye izinto ukuthi hayi bo ubuhle bomuntu nomzimba wakhe akwanele. Khona nezinye izinto ekufanele uzibheke. Mhlawumbe njengokuthi impilo ayiphilayo uphila empiloni, yabo. Ingabe ihambisana nawe ngoba mangenza isibonelo, uma uzothatha umuntu lethe ushaya intombi edawayo, isidawa njalo ngoLwesihlanu iyahamba iyophuza ibuye nini ngesonto. So uyashela nje iqhamuka ingane uyayibona ukuthi iphila leyo mpilo. Kodwa manje ngoba isithandana nawe usuzofuna ukuthi-ke manje uyilawule, uyishintshe, uyiyekise impilo eyithandayo. Umuntu ngeke uze umshintshe umuntu ngeke uze umshintshe umuntu uyishintsha yena, yabo. Wena ungambonisa nje kuphela kodwa isinqumo egcineni sokuthi ashintshe ayibone ngempela into ayenzayo ukuthi ayimfanele noma ayikho right noma ayimsizi ngalutho. Isinqumo sakhe leso.
ayosithatha yena noma ungenzani. So kufanele ukwazi lokho. So as ukhula-ke impilo iyakuvezela ukuthi ubuhle bakhe, umzimba wakhe akwanele. Bheka nezinye izinto. Mangabe ephuza wena ungaphuzi, ezohamba ngoLwesihlanu abuye ngeSonto, leyo nto ikuphatha kanjani man? Yabo, ikusiza ngani? Uhleli umuntu wakhe akekho uyophuza-ke. Mina mangenza isibonelo ngami, angisiyena umuntu ophuzayo. So angikwazi ukuthandana nokunjani nomuntu ophuzayo. Already sesiyaclasha lapho. Kulo muntu uzohamba negenge yakhe uyijabulisa, kuphile nabanye abantu laphaya ahlale nenye igenge ama-tavern noma kuphi la enza khona. Mhlawumbe wena uyakwazi ukubekezelela lokho. Sengizama ukuvezela mina ukuthi cha, into kanjalo uma uyitsizwa nje fanele i-peace kube yinto ekhona empilweni yakho. Ungathathi into ezoxaka, yabo. So iyakuvezela impilo ukuthi ake ubuhle bakhe, indlela aziphatha ngayo, zonke lezo zinto kufanele uzibheke nazo, yabo. So uyakhula-ke, yabona futhi enye into ebalulekile mina engiyibonayo ebalulekile, kufanele kube nesikhathi before nje mhlawumbe ufike ko-30 years noma ube mdala, akube ne-period la empilweni yakho uzokube na-2 intombi noma kuyaphezulu. Sithemba abantu besifazane abayizwa-ke ngoba ngeke baze bayithanda, but akube ne-period nje la uzofunda something khona, because into ebalulekile uma uyinsizwa fanele ufunde istage nestage, uyafunda odlula kusona. Ama-events enzeka kuwena fanele ufunde kuwona, nabantu obabonayo, izinto ozibonayo zenzeka fanele ufunde kuzona, nezinto ozifundayo la kuma-social media fanele ufunde kuzona, yabo. Fanele ufunde ngoba ngelinye ilanga uzokhula ube umnumzane, ube nomfazi, ube ney'ngane. So kufanele ube nendlela yokuziphatha lapho. Kodwa uma ngabe ungafundi kuzo zonke lezi zinto, uyothi mhlambe kulelo zinga kodwa usaney'nkinga zokuthi mhlambe uba ngamantombazane, kuyaliwa, yonke leyo nto leyo. Cha, ngicabanga ukuthi umdala ubhizi nalezo y'nkinga lezo. So akube ne-period. Ezinye izinto empilweni akufanele uzitshele, ugcine ngokuzitshelwa nje kuphela, kufanele uzi-experience. So akube ne-period nje la khona ukushaya nga-2 kuyaphezulu. Khona lapho uzobona khona ukuthi okay, le nto ikusiza ngani. Let's say una-3 wentombi, la bantu laba bazodinga ini? Isikhathi sakho. Abantu bazodinga ini? Imali kuwena. So and enye into efanele ibaluleke uyigade ukuthi mangabe usuzibandakanyele nomuntu wesifazane, uyatraineka kunokuthi ube namandla amaningi la usucabanga mhlawumbe ukuthi uzoba nawo. Uyatraineka, uyanceleka, uyamunceka, yabo. Let's say mhlambe uzijabulisile naye mhlambe mhlambe kuseni, yabo, ngabo 2 kanjena, ngenza isibonelo. Kade mhlawumbe uhlela ukuthi wena ngo-4 uyavuka, mhlawumbe uzoklina igceke kushaya ngo-7 usuyaqeda, noma ngaselona igceke mhlawumbe ezinye izintathu uzozenza. Uthi hayi uzovuka ngo-4 wenze 1 no 2 kothi kushaya 7 nje usuyaqeda noma usuqedile. Kodwa make wazibandakanya uzovuka ngo-7. So kufanele ufunde ezinye izinto zi-exaggerate kakhulu, kangangokuba njengakho lokhu komuntu wesifazane ngifuna ukubiza ngegama, ku-exaggerate kakhulu ukuthi nje ngazi ku-glorify kakhulu, kanti cha, asikho isimanga. So ileyo period la ngifuna ufunde khona, uma ngithi ngathi ungaba na-2 yaphezulu within 24 hours futhi ngenxa 2, yabo. Khona la uzofunda khona ukuthi le nto le iphakanyiswe nje kakhulu, yabo. So le nto izokusiza nasekuthenini ukuthi ukwazi ukuzibamba uma nginsizwa. Enye into ebaluleke kakhulu uma ngabe umuntu wesilisa, kufanele ukwazi ukucontrola imizwa yakho, ngoba ngaphandle kwalokho uzoba nenkinga. Inkanuko kufanele ukwazi ukuthi ingakulawuli, kube wena oyilawulayo, ngoba uzothola usuney'nkinga ngamacala left and right, yabo. Nalokho kubeka impilo yakho engcupheni. So uma ngenza isibonelo ngokuthi mhlawumbe una-3 wentombi, okay, le iloyali kuwena, but lawo 2 akusho ukuthi aloyali kuwena. Mhlawumbe eyodwa yalabo abawu-3
inomuntu wayeceleni ongamazi mhlawumbe i-straight sakhe. So seyabanjwa-ke manje lokho ukuthi uthandana nami lolu hlanya lolu liyakufuna manje, lifuna ukukulimaza mhlawumbe noma lifuna ukukudobula noma lifuna ukukushaya, usuyahamba manje usubheka emahlombe uyaqala uzulandela uba awusakhululekile, noma mhlawumbe lo akubambe usanolo yabo. Zonke lezo nqushunqushu lezo kufanele zikufundise something ngempilo, ngoba akusibona kuphela abantu besifazane phela ukuthola ukuthi bafuna i-validation. Mhlawumbe angithi uyibona umuntu wesifazane sokuthi uyayiposta mhlawumbe enqunu lapha ku-Facebook nale ku-Instagram, uveza umzimba wakhe ukhangisa, angithi ufuna be-comment abantu bethi unomzimba omuhle, si-comment insizwa nomzimba omuhle, ume kahle, umuhle, unjeya. Dingani leyo validation. Nawe-ke as umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi uyidinga ukuthi njengoba unenqabe engakayintombi, seziyakubanga-ke manje, kuyaliwa manje wena iyakujabulisa leyo ntombi, uyasho ukuthi uyathanda, uzibona uyibhoza, uyathanda. So kanti lezo zinto ekugcineni kosuku zibeka impilo yakho engcupheni, yabo. So kufanele ufunde kuzo zonke lezo zinto ezikhula ukuze mangabe usumdala usuhlela impilo yakho, ungabe ukuthi uqala phansi usenza izinto ezenziwa umuntu ona-20 ona-22, ingane umdala uko-40 manje umdala, but indlela yokuziphatha uziphathisa wani kwengane. So ezukhula kufanele ufunde ubone ukuthi ngeke akusiyona impilo le. So ilapho uzobe nawe usuhlela khona impilo yakho ukuthi okay, impilo yami njengomuntu omdala ngifuna ibe kanje, ibe nesizotha, ibe nenhlonipho, yabo. Makuthiwa nangu umnumzane ubani, yabo, kube nesithunzi, yabo, nomuzi wakho makhonjwa kuthiwa hayi ngikasibani bani, ungabe ukuthi usajahana nengane. Cha, funda ezukhula, ungagcini ukuthi uyahamba nje empeleni but awufundi lutho. So ilokho nje bengifuna ukukuveza, kodwa-ke kuningi esisazokhuluma njengoba ngeke ngaveza. So ngiyacela madoda, mangabe ufisa ukuthi mhlawumbe ufuna ukuzwa umbono wami, bhala nje kuyona i-email mqeqeshwensizwa@gmail.com. ngizobe sengithatha-ke lokho okubhalile sengikwazi ukuthi-ke ngiphawule ngakho, mhlawumbe usizakale. Vele inhloso phela ukuthi nawe uzwe indlela ukuthi omunye umuntu uyicabanga kanjani lento, yabo. Kodwa-ke umqeqeshi wensizwa ashaya eceleni isikhathi esiningi mfowethu, phela asikho perfect, kodwa-ke ashaya eceleni mfowethu. Nawe izinto engitshela zona izinto ezi-practical, ngeke ngikutshele into engazi kahle ukuthi ayisebenzi, ngikutshela into esebenzayo nawe usuke wayibona, yabo. So ngiyathemba-ke bafowethu ukuthi right, ngiyabonga kakhulu.